NgokukaMathewu 20. Ngokuba umbuso wezulu ufana nomuntu ongumninindlu owaphuma ekuseni ukuqasha izisebenzi ziye esivinini sakhe. Esevumelene nezisebenzi ngodenariyu ngosuku, wazithumela esivinini sakhe. Waphuma futhi ngehora lesithathu, wabona abanye bemi esigcawini, bengenzi lutho, nakubo wathi, yanini nani esivinini, ngiyakuninika okufaneleyo. Baya-ke. Waphuma futhi ngehora lesithupha nangelesishiyagalolunye, wenze njalo. Esephuma ngehora le-11 wafumana abanye bemi, wathi kubo, nimeleni lapha usuku lonke ningenzi lutho na? Bathi kuye, ngokuba akakho osiqashileyo. Wathi kubo, hambani nani, niye esivinini. Kepha selishonile, umninisivini wathi enduneni yakhe, biza izisebenzi, uzikhokhele imali yazo, uqale ngezokugcina, ugcine ngezokuqala. Kuthe befika abehora le-11, kwaba yilowo nalowo wamukela udenariyu, sekuza abokuqala, bathi bazakwamukela okukhulu, kepha nabo bamukela udenariyu ngabanye. Kepha sebamukela bakhonona ngomninindlu, bathi, laba abokugcina basebenze ihora linye nje, ubalinganise nathi esithwalile ubunzima nesifudumezi semini. Waphendula, wathi komunye wabo, ngane, angikoni, kanti asivumelananga ngodenariyu na? Thatha okwakho, uhambe, kepha ngiyathanda ukunika lo wokugcina njengawe. Angivunyelwe ukwenza engikuthandayo ngokungokwami na? Kumbe iso lakho libi, ngokuba mina ngimuhle na? Kanjalo abokugcina bayakuba ngabokuqala, nabokuqala babe ngabokugcina. Kwathi uJesu eseza kwenyukela eJerusalema, wathatha abafundi abayi12, wagudluka nabo, besesendleleni, wathi kubo, bhekani, sikhuphukela eJerusalema, indodana yomuntu iza kukhashelwa kubapristi abakhulu nababhali. Baza kuyinqumela ukuba ife, bayikhaphele kwabezizwe ukuba iklolodelwe, ishaywe, ibethelwe esiphambanweni, kepha ngosuku lwesithathu iza kuvuswa. Khona kwafika kuye unina wamadodana kaZebedewu kanye namadodana akhe, wakhuleka, wacela into kuye. Yena wathi kuye, ufunani na? Wathi kuye, yisho ukuba lawa madodana ami amabili ahlale, enye ngakwesokunene sakho, enye ngakwesokhohlo sakho embusweni wakho. UJesu waphendula wathi, anikwazi enikucelayo. Ningasiphuza yini isitsha engizakusiphuza na? Bathi kuye, singakwenza. Wathi kubo, yebo, niza kusiphuza isitsha sami, kepha ukuhlala ngakwesokunene sami nangakwesokhohlo akusikho okwami ukuphana ngakho, kodwa kungokwalabo abakulungiselwe nguBaba. Bathi ukuzwa lokho abayi10 bazithukuthelela izelamani ezimbili. Kepha uJesu wababiza, wathi, niyazi ukuthi ababusi bezizwe bazenza amakhosi phezu kwazo, nezikhulu zazo ziphethe amandla phezu kwazo. Akunjalo phakathi kwenu, kodwa yilowo nalowo ofuna ukuba mkhulu phakathi kwenu makabe yisikhonzi senu, nalowo ofuna ukuba ngowokuqala phakathi kwenu makabe yinceku yenu. Njengalokho indodana yomuntu ingezelanga ukukhonzwa kepha ukukhonza nokunikela ukuphila kwayo, kube yisihlengo sabaningi. Sebephuma eJerikho, isixuku esikhulu samlandela. Bheka, kwakuhlezi izimpumputhe ezimbili ngasendleleni, kuthe zizwa ukuthi uJesu uyadlula, zamemeza zathi, Nkosi, Ndodana kaDavide, sihawukele. Kepha isixuku sazikhuza ukuba zithule, kodwa kwayikhona zimemeza kakhulu, zithi, Nkosi, Ndodana kaDavide, sihawukele. UJesu wema, wazibiza wathi, nifuna ukuba nginenzeleni na? Zathi kuye, Nkosi, ukuba amehlo ethu avuleke. UJesu waba nesihe, waphatha amehlo azo, zase zibona masinyane, zamlandela.